ninifuyile izinja wathi izikhonkotana zibona lezi zinto ebusuku abantu bayithuka kuthuka abantwana la ekhaya wena uyazi ukuthi hayi lokhu nakho sokumisbehave uwe lo owasukuma ohamba wayilanda lento. Isikhalo sami esikhulu sithi madoda ake nesabe nizesabe nje izinto ezingahlelekile. Umelaphi womdabu wayehlukile nomthakathi. Namhlanje seningabathakathi nonke futhi abathakathi abangaphelelanga, abathakathi abanganamandla, abathakathi abathembele kulabo abahamba baye kubona, abanganayo indlela yokuthi bazokwenza njani makukhona osekubhedile. Nibuya nezinto eningazi understand. Kunzima uma ngabe senifuna ama-customer nikhuluma le ntwalo sengathi into enhle. Intwalo yayingamenyezwa kudala. Kwakuyinto enzima kakhulu elihlazo nababethwele babesaba ukuthi bazi ukuthi bathwele endaweni ngoba bayojikelwa ngumphakathi. Yayingakhulunywa lento ngoba kwakwaziwa ukuthi igama elithi ukuthwala lisho ukubulala kuphela. Ngikhuluma nabantu abaningi la, ngikhuluma nezinyanga, ngikhuluma namaprofeti, ngikhuluma nezangoma, ngikhuluma nabantu bakamoya ngoba yini enithwalayo bese niletha lento nizoyigcwalisa kubantu. Okuyikuthi njoba ngikhuluma kanjena lento igijimile ingenile emasulumaneni, ingenile ebalungwini, ingene yonke indawo emakhalathini. Umuntu nomuntu nje mayekhuluma kungena ubuvila vela athi hayi ngifuna ukuyothwala. Okhokho bethu babenganikani ngento ezibhedayo makuza entweni ezithinta umndeni, entweni ezithinta impumelelo, entweni ezihlanganyela nabantu. Babeyisaba into ezodunga idlozi ekhaya noma ezokhiphela idlozi ngaphandle. Lithi idlozi ngeke sihlale phela thina. Siyayibona lento enziwa la, siyayibona futhi lento elandwe yilabantu lapha. Ukube ngiyangizwa madoda, uyabona nigijime kakhulu zinyanga, nagijima kakhulu bathandazi. Ngicela ukukhuluma nani ukuthi ispeed senu asike siyehle. Nagijima nathi niye eMozambique nabuya nezinto ezinihluphayo. Tenikhathele ngeMozambique, nizwa abeMozambique befuna okhokho vula ukuthi sikhiphele lezinto ziyasihlupha nani sezinihluphile. Nashintsha sozokuthiwa hayi senisiya ko-Nigeria kubo TB Joshua, senisiya ko-Ghana. Nigijimile nimanga madoda, namanje nisagijima senibhekile niyagijima. Manje ngizwile kuthiwa senigijima niya koBenini, nagijima nayo koBenini lena nabuya nazo ezinye seziyanhlupha. Kanti kudalwa yini bantu bomzansi kakhulu zinyanga ze-Southern Africa